egcwalisa umhlaba namazulu. uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu ongcwele, yamukela udumo. Oh great King Almighty, oh great King Almighty, mighty in battle, our warrior, our victorious King. We give you all the praise. We give you all the praise. We give you all the praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mayibe yiphuke limnandi Oh, Jesus. Hallelujah, bazalwane, singahlala phansi. Egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Uma ngaphambi kwenu usilononga liphaphambo, bazalwane. Hallelujah. Amen. Uyena ozoshare izwi namhlanje. Amen. There's always the first time ngokumsimela. Amen. Ngizoqala nje uma ngaphambi kwebandla. Nginikeza amazwi. Hallelujah. Mina ke bazalwane olalayo ngizomemeza, ngizombiza eze azongibambela imic. Hallelujah. Amen. Ubishop uyaniyeka mina olalayo ngizothi azongibambela imic. Mangithi washona ngani? Akiji. Bazoshintshana makhono olalayo abize umoya. Hallelujah. Bazalwane ngithunyiwe lana i-office la bishop ukuthi angizoshare izwi nani namhlanje. Ngathi baba usho mina ngempela yini? Wathi umuntu okhombe wena. Ungifonele Monday so zonke lethuku ngithi hayi mhlambe ubaba hayi beke ngidlalisa njengengane. Kodwa manje sengithola umyalezo ukuthi wena ngempela. Hallelujah. Kuzoba njalo ke bazalwane. Khumbula uMoses naye ethunywa. Wathi ngiyofika ngithini? Ngingenamalimi nje ngingakwazi ukuyibeka kahle indaba. Babumkhize. Angazi noma ngithatha isikhala saMose yini.
athi iyo fika ngithini bakufaro inkosi ubuyangazi adalwa nguwe iyo fika ngithini bakuba oza kuhlela ubuyangazi adalwa nguwe angikwazi ukuyibeka indaba yami iyo kufika ngethini bakufaro inkosi iwangilile ngikhuthaze babo uhlelo khona nizokwazi ukungena emavesini ubuyangazi mina adalwa nguwe awukubuyangazi mina adalwa nguwe angikwazi Woza siyenze njalo awukubuyangazi mina adalwa nguwe awukubuyangazi mina adalwa nguwe Hallelujah. Sibingelele ngobaqala ukuzivakashela bakhona abaqala ukuzivakashela. Ngicela ukubona nje izandla zabaqala ukuzivakashela. Bakhona oqalayo nje ukuzivakashela. Izandla zakhe, isandla sakhe sodwa. Nako uyambona lapha. Ukhona umoya oqala ukuzivakashela simbone namhlanje. Siyanamukela nonke abaqala ukuzivakashela. Egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Asiye nevesini bazalwane sizoya lapha ku Mahobo 15. Jesus. Oh, Mahobo 15. Lapha khona ethi who may worship in your sanctuary. uDavid uyenobuza lembuzo bazalwane. Ihobona David lena uthi who may worship in your sanctuary, Lord? Who may enter your presence on your holy hill? Lana uDavid uyabuza bazalwane kuNkulunkulu ukuthi ubani na Nkosi okumele ahlale endaweni yakho na. Haleluya. Amen. Onjani na lo omele ahlale endaweni yakho Nkosi? Amen. Bazalwane lana sithola ukuthi uNkulunkulu uthi those who lead blameless lives and do what is right, speaking the truth from sincere hearts. Aphinde athi those who refuse to gossip or harm their neighbors or speak evil of their friends. Verse 4, athi those who despise flagrant sinners and honor the faithful and honor the faithful followers of the Lord and keep their promises even when it hurts. 5, athi those who lend money without charging interest and who cannot be bribed to lie about the innocent, such people will stand firm forever. Hallelujah. Amen. Ngizocela kakhulu la ku Psalms 15 bazalwane bese ke jompela kancane la lapha ku 16 verse 16 kodwa ke bazalwane asiqalene ngaye nalo verse 15 no. Psalms ask question about character.
The other shows a life of prayer and dependent on God. Verse 16, verse 17 ke lo bazalwane. Kodwa ke ake siqale la kule yasekuqaleni. Who can dwell with God? Psalms 15 bazalwane ufisha but very, very, very deep. It answers the question, who is qualified to live in God's presence? Amen. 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 Hallelujah. Amen. A person of integrity Yeah. who walks blamelessly. Blamelessly, ukuthi umuntu ongasoleki. Yeah. Ungasoleki uyena ongakwazi ukuthi ahambisane noNkulunkulu. Hallelujah. Bese iphinda futhi ithi this does not mean perfection, but it means living a life of honesty and sincerity. Yeah. Akudingeki ukuthi uzobe perfect bazalwane uphila, kodwa kumele ungazenzi izinto obona kahle nawe ukuthi lezi azihambelane noNkulunkulu. Ngoba kwenzeka wenza izinto kodwa unembeza wakho ukutshela ukuthi hayi kodwa leyo nyawo unyathela ngalo awenze kahle. Futhi wena usukuzazi wena enhlizweni usukuwazi kahle ukuthi lento engiyenzayo ayilunganga, ayikho right. Even nobo let's say mhlambe wenze ngaphandle nobo sowubuyela la ekhaya ubone ngathi abantu abadala bayakubona ngoba lento oyenzile ayikho right. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Baba Mkhize siyafunda kancane kuzojwayeleka. Amen. Lento akithi phela mina ngiyomsuthu blamelessly. Lento blamelessly bazalane icho ukuthi you are the same person at church, at home, at work. Awukho la ukhona ithi mawufika emsebenzini wena namhlanje uyaziwa ukuthi hayi uma Mkhize namhlanje manje nobo ngathi uyambingelela kangeneke. Hallelujah. Kodwa la enkonzweni uyasmayela kuwo wonke umuntu. Hallelujah. Khona abantu abanjalo bazalwane emakhampanini kwaziwa kahle ukuthi hayi uGumede namhlanje hayi manje ungasondeli. Hallelujah. So kuthiwa you do what is right even when no one is watching. Uhlale nje wenza kahle. Hlala nje wenza kahle. Wena kahle usigadile noNkulunkulu wakho. Hallelujah. God is not looking for perfect people but for genuine people. Hallelujah. Basically, a person who speaks truth. Who speaks truth from their hearts. Hallelujah. Not just truth from the mouth but from the heart. No gossiping, no lies, no harmful words. Umuntu nje okhuluma iqiniso nje ngaso sonke isikhathi, ongahlebi, ongaqamba amanga, ongenayo okhuluma abanye kabi ngasese okanjalo. Hallelujah. Our words, sikhumbule ukuthi our words can build and also can destroy. Yeah. uNkulunkulu udinga, God wants us to use our words to uplift others. Kutsho ukuthi kumele sigade njalo esikushoyo ngemlomo yethu. Ngoba ngesinye isikhathi kuyakha, ngesinye isikhathi kuyabhidliza. So kutsho ukuthi uNkulunkulu yena uthanda ukuthi ngemlomo yethu sikwazi ukuthi asi-uplift abanye abantu. Yeah. Hallelujah. We uplift each other bazalwane noba kwenziwane nala enkonzweni uma ukuthi omunye uyaklina
asilindelanga ukuthi sizwe omunye umzalwane athi yo bazoba namandla shame. Akwenziwa kanjalo bazalwane. Ngoba ngokusho njalo kwakho omunye isikhanda esebenza uyamdiscourage. Next time sekuthi akuzosetshenzwa sekutholakala laba abakade bekhona abasekho this time ngoba basaba khona abakhulumayo. Futhi laba abakhuluma kakhulu isuke ithina sesinesikhathi eside ebandleni. Uthola ukuthi laba abafikayo they interested ukuthi basebenze endlini kaNkulunkulu. Ngoba basanda ukukholwa bane energy vela. Ngithi nawe wafika une energy wajwayela waze Wafunda imikhuba la ekhaya. wafunda imikhuba la ekhaya. Haleluya. Amen. Kunjalo ke bazalwane. Asikhulumeni asikunake esikushoyo ngemlomo wethu. Singakhuluma emhlapha ngithi babo umsebenzi. Njalo. Isikira buka ke hakho amfela mamonzizwana ke Ideal. control umlomo wethu. Haleluya. Kuyazwakala kodwa bazalwane. Ngiyajabula ngoba nobaba kuye nomuntu ovuthayo akuhasifuthi la ekhaya siyakhuluma. Haleluya. Asifuthi la ekhaya. Bese sizalana ke ku amavesi anokubaleka. Haleluya. Bese siya ku 3, a person who loves others, who does not wrong to a neighbor. Uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena ngithi bazalwane. Yes. This speaks about how we treat people. No cheating, no hating, no talking, no taking advantage of others. Hallelujah. No cheating, no hating, no taking advantage of others. If you love God, it must show in how you treat people. Yeah. Iya kule besitsho ukuthi awushintsha bazalwane mase umntana kaNkulunkulu. Mina baba uMkhize solo ngafika ngomaze nje angazi lobo uyashintsha le kwaMkhize endlini kodwa nje ohleze njalo ubaba uMkhize. Haleluya. Sesengabuza lapha kuba uMkhize ukuthi kunokushintsheka yini kodwa mina baba uMkhize ngemaze nje. Haleluya. Amen. A person who honors God, who despises a vile person but honors those who fear the Lord. You don't celebrate a sin, bazalwane. You respect those who live for God. Kuthi ukuthi asijabuliswa ukubona bazalwane. Into ezimbi asisijabulisi nje, and we respect those who live for God. Ngaso sonke isikhathi. Hallelujah. Choose your influences wisely. Who you honor shapes your life. Uthi uyabheka ukuthi ulandela obani ngasemphakathini. Ngisho ukuthi nokufunda emphakathini influencer laba abakhulayo. Mawukuthi kulo mphakathi kugcwele abantu abathanda ukuyofeza nje ethi mayephasa umatric kuyofezwa. So kule ndawo leyo yonke indawo kuzowaziwa nje ukuthi hayi masophasa umatric hambe uyofeza. Yeah, njalo. And then bese ukuthi mawukuthi khona endaweni la kuyaziwa ukuthi hayi uphasile umatric uye tertiary, after tertiary then khona okunye okwenzayo nakuleyo ndawo kuzoba kanjalo. Kule ndawo kwenye indawo kuyaziwa ukuthi hayi lana uyafunda ufunde ugraduate. Uthi ukuthi kuleyo ndawo kuzogcwala ama graduates angithi. Hallelujah. Sengishumayela ngabe ngithi ubuhlelo uzomane ethi insimbi ithi ting ting. Hallelujah. Ithi ting ting.
Hallelujah. Nako. Hallelujah. Ngikwazi ukuphefumula. Ngicela amanzi. Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. Shaya phuthela. Yes, Jesus. Unika umvuzo omkhulu. Unika umvuzo omkhulu. Ngiqala nje kushumayela unginike umvuzo omkhulu. Yes. Baze kwamnandi namhlanje enkonzweni. Hallelujah. Umnandi bazalwane. Amen. Unginike umvuzo omkhulu. Ngicula njengabafundisi bazalwane. Yesu. Unginike umvuzo omkhulu. Hallelujah. A person who keeps their word, who keeps an oath even when it hurts. You don't break promises, Bazalwani. You stand by your word. Integrity means doing what you said. Integrity means doing what you said, even when it is difficult, Bazalwani. A person who is not greedy, who lends money without interest. Hallelujah, Bazalwane. Bakhona umashonisa la ekhaya. Bayifihlile umashonisa la ekhaya. Hallelujah. Bazalisa ngo-40% babumzimela, hayi no ngo-10%. Hallelujah. Kutolana, a person who is not greedy, Bazalwane, who lends money without interest, not exploiting others, not driven by selfish gain. A godly person values people more than money. Kuzokuthi uma ukuthi utsheleka omunye imali Bazalwane, akulindelekile ukuthi uyithole wena uyifune ibuyele kuwena seyine interest. Angeke ngithi inkonyana babomkhize ngoba mhlambe bekunkonyana ngesikhathi esayenza u5%. Manje seyigijima ku40%. Kuthiwa kulungile ke bazalwane lo ukuthi utshele kusane ngemali bese ibuya ke
interest. Kodwa ngiyazi ke mawukuthi sikhona abenza lokho sisazokulungisa nesimo somnotho mhlambe angazi. Haleluya. Kodwa kuthiwa akuvumelekile lokho akukho right. Haleluya. Sesivala ke iverse leli, Psalms 15 lona. Whoever does these things will never be shaken. Yeah. A life built on righteousness is stable. Yeah. No storm can destroy it. Hallelujah, bazalwane. Psalms 15 simvala kanjalo ke. Lapha ku Psalms 15 sithola nje ukuthi kahle kahle ile yambuzo yo2 ethi ubani na ufanelekile Nkosi, who may dwell with God. Hallelujah. Ethi who may worship in your sanctuary, Lord, who may enter your presence on your holy hill. Ngiyacabanga bazalwane intshumayelo yami izwakele namhlanje. Izwakele kahle kakhulu. Ungazwanga ngaba hayi bakumzimela. Sibona phansi. Uzohlangana nami eminyango. Haleluya. Angibuze kahle ukuthi lama verse wathathiphi. Haleluya. Isikhathi sami ngiyabona ukuthi sisasekhona so. Isikhathi sami sisasekhona. Ngizocela siye lapha ku Psalm 16. La khona uDavida ekhala khona ekhuleka enkosini. Haleluya. Ngoba ngala yena besabuza nje ukuthi onjani inkosi olungele ukuthi abe sendlini yakho na. Ngalana simthola khona la esekhuleka khona enkosini. Vese akukisa nami babu buhle unginika umvuzo omkhulu. Umfundisi ulilo ngevesi bazana. Unginika umvuzo omkhulu. Psalm 17 bazalwana ngithi ngixolise Psalm 17 16 is Jombili so yako 17. Hallelujah. Amen. Ngoba lana sithola nawo ukuthi uDavida is now in trouble and he prays. He prays a honest prayer, bazalwane. David says, Lord, hear my prayer. It comes from sincere lips. It's not a pretending prayer. Ikhulekeni kwakhe uDavid akukho okufihlayo. And God listens to honest prayers, bazalwane, not perfect words. uNkulunkulu mawuza kuyena ukhuleka bazalwane ngakho konke ubhekane nakho ukhuleka inhliziyo yakho uyivulile uNkulunkulu ulalela lokho akalaleli ukuthi uzobe perfect la ekhulekeni. Amen. Uma ukhuleka nje konke kuphuma enhliziyweni yakho uNkulunkulu ukuthatha khona. Ngoba noba ungamemeza lana uyenze izilimi
khuleke ngezilimi kodwa mawukuthi akuphume enhlizweni kusho ukuthi kusuke uNkulunkulu uyakuzwa kodwa akakuzwa kahle kumele kahle ibe not a pretending prayer not kungekho into ezifihliwe la kuyona haleluya siqhubeke futhi a tested life David said God has tested his heart and found no evil intent. Yeah. He is not claiming perfection, Bazalwane. He is saying he has chosen to follow God. So kusho ukuthi lana live a life where you can boldly say, Lord, examine me. La ungekobe namahloni ukuthi Nkosi uexamine ngizothatha scan me Nkosi ngiyazendla nakuwe haleluya so kumele siphile impilo enjalo bazalwane la uNkulunkulu engathi manje mayiqhamuka athi uyingane yami yini ungangabazi uvela uthi kunjalo Nkosi a deep trust in God. David says, keep me as the apple of your eye. Hide me under the shadow of your wings. Ekukhulekeni kwakhe uDavid lana uthi keep me as the apple of your eye Nkosi ukuthi I believe ukuthi amehlo akho angasuki kumina Nkosi. Ngoba la uDavid kahle behlaseleka ngazo zonke ehlaseleka nje kubi kakhulu ecela ukuthi uNkulunkulu amfihle amlekelele haleluya when you are in danger you run to God not away from him kuthi ukuthi noba ubhekane nesiphi isimo awuyi kwezinye indawo ufocusa kuyena kuphela uNkulunkulu ukuthi Nkosi nangu ngibhekane naloko manje bazotsho abanye bathi khona ioption ongayithatha ukuze uyobheka ukuthi yini lenzekayo kodwa uma umzalwane unqabe ukwenza njalo ukuthi inkosi engikhulekayo ngiyazi izongilekelela Amen. Ngoba yena akashi uhlezi ehamba nathi futhi akashongo ukuthi angeke sibe nawo ama challenges empilweni Yeah. futhi mawunganaka the more ukuthi usindisiwe especially mawukuthi usanda ukusindiswa kunokuthi ubone into zakho lezi obokade unazo engathi ziyahlehla ngesikhathi engathi uhlukaniswa nazo Yeah. True. lapho ibe ngathi ungathatha idecision yokubuyela emuva before usindiswa kodwa lapha I believe ukuthi usukuvivinyelwa ukuthi le step osithathayo ngempela usuqedile yini emcabangweni yakho ukuthi uyasithatha haleluya ngoba akushiwo ukuthi thina abasindisiwe angeke sibe nama challenges empilo Yeah. sizofacana nawo kodwa kuzodependa ukuthi wena ubelivela ukuthi ekusizeni kwakho uyosizwa ubani uNkulunkulu or umuntu wenyama ohamba njengawe haleluya siyachaza ke bazalwane ukuthi njalo masibhekane nama challenges noma yini ubhekane nayo manje njengoba ngishomayela noma yini ubhekane nayo uNkulunkulu ulomyalezo lona Amen. ungithumile Amen. ukuthi ngizotethemba yena Amen. ungasasuki kuyena Yes, Lord. Amen. Thank you, Lord. angithi alibuyele emuva lambatha babuke Yes. alibuyele emurawo memansizwana lisimlayeza ngile nako lenako alifihla liyahlaba lithole tulo bilunya motho bese lisebenza la motho ngiri Afumane B. haleluya
Wari kuvele ngishumele kaSuthu salo. Siyawudla la yakasuthu. Hallelujah. U5 lana uthi asking God to act. David says, rise up, Lord, confront them. He doesn't fight alone, bazalwane. He trusts God to fight for him. Njalo sithembele bazalwane ukuthi uyena ongasilekelela noba kwephi impilo esibhekana nayo. Stop trying to fight every battle yourself. Let God step in. Hallelujah. The greatest reward, David ends with a powerful statement, bazalwane, which I will be satisfied when I see your face. Not money, not success, not revenge, but when I see your face. Kusho ukuthi his satisfaction is God alone, bazalwane. Akanalo elinye ithemba. Hallelujah. Sengiqeda bazalwane, sengehla. Ngizosho nje bazalwane ukuthi njalo masibhekana nenkinga njengoba bese ngishilo, ithemba lethu lisenkosini, akekho omunye. uNkulunkulu usidalile esazi futhi unamacebo amahle ngathi amehlo akhe ayabona ngawethu awethu engafinyeleli khona. Yeah. Hallelujah. Ocela ukugcina lana bazalwane. Amen. Ngizocela sivale namehlo Yes, Lord. sibonge izwi. Heavenly Father, help us to live Yes, Lord. lives that are pleasing to you. Give us clean hearts, Yes, Lord. truthful lips, and faithful spirits. Teach us to trust you in every situation, God. Be our protector, our guide, and our greatest joy. Egameni likaJesu waseNazaretha, siyakubonga nkulunkulu ngosuku lwakho namhlanje usidalele lona. Siyabonga nkulunkulu oyingcwele, umusa wakho usenzele sahlangana namhlanje ekseni phakathi endlini yakho. Izwi lakho Nkosi likhulunyiwe sengathi Nkosi lingafika endaweni lithole indawo la lizothola indawo yokuhluma khona Nkosi enamandla. Ithi konke sikuzwile namhlanje ekseni sikwazi ukuthi Nkosi enamandla siku-apply empilweni zethu uNkulunkulu wethu engcwele. Egameni likaJesu waseNazaretha besingabayini Nkosi ngaphandle kwakho. Udumo lokufanele uNkulunkulu wethu engcwele. Uphakeme kakhulu Nkosi ngekhathi zonke. Egameni likaJesu waseNazaretha. We thank you, Lord, in Jesus' name. Amen.